It is 8:20 and leso sikhathi leso isikhathi la ezaseThekwini proudly brought to you by eThekwini Municipality on Vuma 103 FM every Thursday around about this time 8:20 am la kuibongane and Slee in the morning. Last join khona ubaba our first citizen yala eThekwini ubaba Osir Xaba, and he is on the line. Sizokhuluma naye namhlanje about ukuthi kwenzakalani eThekwini because we want to know. And we are so honored to have him every single Thursday. Sikubingelele baba. Ngiyalele njani? Siyaphila kunjani kunini? Hayi ngasiphila mina. Siyabonga kakhulu yet again to be with you namhlanje kuseni. Sibonile lapha ukuthi izolo umkhandlu ubukwamashu wethula ikhunga ezikhulu ezinkulu zemidlalo nezokuthuthukisa amakhono abantu abasha, which is something very good. Mhlambe ungasibalisela nje ngale investment May. Yes, ngicela ngibingelele nabalaleli bevuma FM ngisho ukuthi sumkhandlu seqhubeka nokwakha ingalo izinto ezemidlalo ikakhulukazi ezindaweni zasemadokishini nasemakhaya ukuze ingane zethu zikwazi ukuziqhelanisa nokukhohlakala nobugebengu kanye nezidakamizwa. Sisha ke ukubonga labo bekade sisebenza nabo ukuthi sakhe lesikhungo esibize 80 million rand. Lokho kukhombisa ukuzimisela ke ukubona intsha kakhulukazi kamashu njengoba sisakhe kamashu nje ithuthuka kuba namakhono kuba nemidlalo kuzoba ke nemidlalo eminingi kulesikhungo intsha icintsha ngendlela esahlukene. Sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mina nathi ukuzwa lokho. Siyabona futhi nakusasa usuku olukhulu impela lapha eThekwini njengoba kuzokwethulwa ibudget ka2026 no2027. Mhlambe awusichazele nje kabanzi ukuthi yini abantu baseThekwini abangalindela kule budget. Yes, uzokhumbula ukuthi isayethula emphakathini umphakathi wasuba nethangami engihambele zonke ngizwa uvo lazo lezithangami imphakathi ibeka ngentuthuko efuna ukuyibona iqhubeka lapha eThekwini kanjalo ke kuzobe ke kusithi kusasa ngibuyele ke emkhandlweni ngisho ukuthi nazi izinto esizithola emphakathini nakho kuyindlela esiphendula ngayo. Kafushane nje ngasho ukuthi ibudget engizoyithola izobe ingane igcile kakhulu ekwenzeni kube impilo zabantu and ingane enkulu ibheka ukuthuthukisa kwenqalasizinda yamanzi ugesi imigaqo kanye nezindlu. Olunye kudaba esibeka eqhulwini lokufukulwa komnotho nokwakha amathuba emisebenzi lapha edolobheni. Mashobada mhlambe nje uma sesibopha lenyanda nje awusichazele kabanzi mhlambe usikhele phezulu nje ukuthi kuhamba kanjani lapha na uhlelo lokwakhiwa lekuthiwa ngesingisi homeless shelter indawo yabantu abangena indawo yokukhosela ebizwa ngokuthi ke isakhi ithemba. Ngicabanga ukuthi lapha endaweni yaseLovu uhamba kanjani uhlelo? Yes, mfethu uzokhumbula ukuthi sibhekene nengwahla nje lapha eThekwini yokuba nengwaba yabantu abahleli emgaqweni. Sesitheke asizama ukuhlangabezana naleso simo leso ngoba uyabasusana ucala bazobuyela emakhaya kanti bavumbuke sebevumbuka komunye umgaqo. Ubasusela umgaqo bavumbuka komunye umgaqo. Sesithe asakhe lesakhe ukuthi isakhe ithemba. Sizimisela ukuthi ke siphele ungakaphili lo nyaka lesakhiwo. Ngalesikhungo sokuhlinzeka ngendawo yokuhlala ehloniphekile ephephile futhi ehlelekela abantu abadinga usizo. Izothatha abantu aba100 so bacice ngamakhono bathola usizo lwezempilo ukuze bahlukane nezidakamizwa abakwethu. Inhloso yethu ukuthi enyangeni eziwu6 nomuntu engenile obasezandleni sethu abese kulungele ukuthi angahlanganiswa nomndeni wakhe nemphakathi. Uma ngenjalo angayicela inyangeni esu24 ku2 years ungabuhlezi nathi indlela ke esizibophezele ngayo ukuhlangabezana nomphakathi. Abanye banabantu babesebenza, abanye banama degrees, abanye baqhamuka emndenini enemali. And angazi ukuthi kwenzakaleni emqondweni wabo. Sithi-ke sobamsana ke nabazali abavele bakwethu abavele abazali balengane abavele abazali ngokomoya befundisi. Ngoba ukho umqomo wokulahla umuntu
sobambisana kanjalo ke nabo sibambisana sicela ukubambisana nabazali nomphakathi wonke. Landakazi. Kuyajabulisa ukuzwa lokho ngoba ngempela kube ebhlungu uma babona labantwana ubone into ephuma emlomeni ukuthi awuyazi umntwana nje oqhamuka ekhaya eli right hayi ngoba kukhona nje lo sathana ongenile. Yadaba ikhona usathana ongenile. Kodwa inkinga ukuthi nabazali basuke bengizi bazithi sicela usifundisele ingane yethu. Yes. Usilekelele meya usiqoqele umntwana wethu. Yabona mangasho kube njalo i-conversation ingashintsha ngoba izoba sekutheni sikulekela kanjani umzali wena ukuthi uqoqele umntwana wakho. Manje bavele nabo babhekele manje vele kube ingane ke zedolobha sefanele ke manje umeya ke angenelele kanti ngeke sikwazi ukuphumelela ngaphandle kwesupport iqhamuka kwefamily ngoba ultimately lo mntwana mase simlungisile must go back into at the home family. Yes, Exactly mela buyele ekhaya. Kuyiqiniso. Kusho ukuthi ke kumele ube khona iprogram eprepare umntwana ephinde prepare nomzali wakhe ukuthi akwazi ukumamukela umntwana uma sebuyela ekhaya. Yilo nto kezama ukuhlela ke bafethu nabalaleli. No, siyabonga kakhulu indaba ezinhle kakhulu lezo Meya, siyabonga kakhulu nje nesikhathi sakho osipha sona njalo ngama Thursdays uzosibalulela njengezinto ezibalekile zaseThekwini. Ngiyabonga nje ngibambisana nani kanye nabalaleli bakho beVuma FM. Thank you so much. That was Ubaba Councillor Cyril Xaba, a citizen yokuqala yala eThekwini esibalisela ngezinto zaseThekwini ezibaleka kakhulu. So as zaseThekwini was proudly brought to you by eThekwini Municipality on Vuma 103 FM. Tune in again next week at about the same time at 8:20 for more.